unebhadi umuyi out uthandana nentombazane enabangani babafana. Uthi uhamba naye ekasi, uhamba uyamubingelela abafana, abanye bafana bayambingelela bayambuza, hey, le nto ngikweleta yona uzonginika nini? Naye uyaphendula uyahleka, hayi angakukhohlwa Sipho, angakukhohlwa le shandisi uzoyithola nethi ngumatasatasa. Uthi uyakhala ngemoto yakho ukuthi yazi imoto yami iphuka ama-civil joint lana kumele ngiyoyilungisisa. Yo angazi ukuthi umuntu ongangilungisela ngibani. Hayi khululeka baby, ukhona uJack uzokulungisela, ngizokhuluma noJack. Hayi yazi usukunebhadi ube nentombazane enama-connection ikasonke and nama-connection wayo abafana. Ya uma nje unenkinga uvele athi yena uzoyisolva. Ya niphukelwe into yogesi endlini athi khululekani uyayilungisa lento lena uDumi. uDumi wakuphi? Hawu wena usamazi uDumisane Sibanyoni ohlala ngale ema4. Hawu manje uDumisane ema4 sizomthola kanjani? Hayi nginazi inamba zakhe. Hey sukunebhadi umuyi out uthandana nentombazane enama-connection ama-connection wayo abafana. La hamba khona, la nihamba khona noyi-2 uyabingelelwa, uyakhunjuzwa ngezinto nawe ongazazi. Hey wena ngakugcina nini? Hayi mfowethu ngumatasatasa. Ayi uthi siya nini laphaya? Lapha endaweni. Hayi ngizokuthinta sister. Wena la uhamba naye la umuntu wakhe wazi bakhuluma ngani, futhi abakhuluma ulimi oluqondile.